Ngiyathobeka kakhulu, siyakuthokozela ukukhuluma nawe. Iyodwa nje into vele uphula umoya wami, ukubona abantu bakithi abadala beqhubeka nokubuza ngendlela engafanele bebuze ngayo, ukudelela nokweyisa, nokungamthatheli omunye umuntu phezulu, yabo. Ngoba uphumelele sithole ukuthi-ke uphupha uhamba ebusuku, ekubeni bekufanele athi mhlawumbe ngicela ukubuza ukuthi kungasho ukuthini uphupha uhamba ebusuku, noma-ke ngicela ungichazele iphupho, ngiphuphe ngihamba-ke ebusuku, yabo. Kodwa kube nako lokucela nalokubingelela-ke, yabona. Kodwa-ke abafuni ukufunda abantu bakithi, banenhliziyo ezilukhuni, babi, yabo. Kodwa kasenze kanje, uma uphupha uhamba ebusuku, sizokuveza lokhu ukuthi number 1, uma uphupha uhamba ebusuku sikuthatha njengophawu lube, ngoba lokhu uma kumnyama lusho izihibe nezithiyo ezinzima, noma ukulandelwa yithunzi elimnyama esuke lidinga ukugezwa lisuswe kuwe. Shuthi lento ingavela kumuntu osuke ekubhekene nezihibe nezithiyo ezinzima, noma olandelwa yithunzi elimnyama esuke kufanele asukume aligeze alisuse kuye. NgokaJohane 9:4, ngimelwe ukusebenza imisebenzi yongithumeleyo kusesemini buyeza ubusuku, lapho-ke kungesebenzeke noma kungesebenze muntu. uJobe 30:26, lapho ngabheka okuhle kwafika okubi, ngalindela ukukhanya kwafika ubumnyama. Number 2-ke, omunye ngabe siyibuka kanje, nathi ngesikhathi uphupha uhamba ebusuku kuwuphawu olubi uma kumnyama, olusho umzuzu omubi ozofika kuwe wokuvivinywa nokulingwa nokuzingelwa yizitha zakho. NgokukaLuka 22:53, benginani imihla ngemihla ethempelini, anelulanga sandla kimi, kepha lokhu kuyihora lenu namandla obumnyama. Kanti uJobe 24:14, umbulali uvuka-ke ekuseni abulala ompofu, noswela ebusuku unjengesela. Kanti number 3, kuyenzeka ngesikhathi uphupha futhi uhambe ebusuku, sikulokhu sikuthatha njengophawu lubi uma kumnyama, ngoba lokhu kungabuye kukhomba ukuphambuka noma ukwaduka endleleni kaNkulunkulu, kanye-ke nenkambo engalungile kuwe. Izaga 2:13, abashiya imikhondo yobuqotho ukuze bahambe ngezindlela zobumnyama. Number 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha uhamba ebusuku uthole omunye umuntu kuwuphawu lubi uma kumnyama. Lokhu kusho ukufulathelwa inkazimulo kaNkulunkulu ngenxa yezono zakho. KwabaseRoma 3:23, ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Kanti abaseThesalonika bokuqala chapter 5:5, ngokuba-ke nina nonke ningabantwana bokukhanya, ningabantwana bemini, asisibo abobusuku noma abobumnyama. So besibheka lana uphupha uhamba ebusuku, why sithi uma kumnyama bese sichaza lokhu, ngoba kuyenzeka kube sebusuku kodwa kukhanya unyezi, kuyenzeka kube sebusuku kodwa kukhanya izinkanyezi. Kusho lento siyakhomba ukuthi nakuba kukhona ubunzima, kodwa lezi idalo noma lo nkulunkulu letha ukukhanya phezu kwempilo yakho. Njengoba siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga wahola u-Israyeli ngensika yomlilo ebusuku emkhanyisela. So nawe uma kusebusuku kodwa bese kuyakhanya, isho ukuthi akukhona lamandla kaNkulunkulu akusuke ekubhekile, noma asuke lamandla okukhanya, ngaba uyidalwa, asuke enza ukuthi nakuba kunzima noma kungabe kunobunzima, kodwa ayakwembatha lethu ukukhanya.
yabona kuwe. Siyabonga kakhulu-ke, siyathoba, kodwa-ke siyacela ukuthi nayo uphumelele. Engathi abengakuthola kukuhle ukuthi mebuza kwamanye ama-channel, ngoba ngiyacabanga ukuthi la ngeke asabuza, ebuze la ubuza khona, kodwa abe nako ukuyithoba ethi ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini lokhu, noma-ke ngicela ungichazele nanti iphupho, ngoba lokho kukhomba ukuthobeka, kukhomba nokuhlonipha abanye abantu, kukhomba nokwazisa ukuthi lowa muntu uwumuntu onama-feelings, onemizwa, okwazi ukucasuka nokuphatheka kabi, yabona. Lokho nje sikunxusayo ukuthi uma kusho ukuthi-ke angeke asabuya kuyi-channel, kodwa akaqhubeke enze okuhle, ebuze kahle kwabanye abantu abachaza la maphupho, ngoba inhloso ukuthi kunemimoya. Abantu uma ubuza umuntu ukuze le mimoya yakhe uma ekuphendula ibe isekujuleni, ijule kahle, I mean i-calm. Ile ndlela, the approach is very important. Siyabonga.